Manginibingelele makhaya ngilithele nomhlahlo wesimo sezulu. Mbukele sawubona umsingo bandayo ngasentshonalanga nezwe namhlanje ebusuku njengoba nizibonela ngethombe ze-satellite kanti uzobuhambisana amathuba emvula amahle ngasogwini eKapa loduma u60% ibe lapha nalapha kodwa ngasogwini ngasentshonalanga nezwe kanti naKwaZulu Natal khona angalindeleka amathuba emvula ehambisana nokuduma kwezulu ebusuku namhlanje ikakhulukazi ngasentabeni zokhahlamba nangasendaweni esiseningizimu esifundazweni kanti maphakathi nezwe lizobalela libe lihle maphakathi kodwa enyakatho mpumalanga lizothi nje sisika ngamafu ukufaka phakathi esifundazweni eGauteng kanti empumalanga khona kusasa amathutshana nje emvula ehambisana nokuduma kwezulu abe mahle amathuba emvula ngasogwini esifundazweni KwaZulu Natal ngo60% kodwa ibe lapha nalapha maphakathi nesifundazwe kanti neEastern Cape khona amathutshana nje emvula angalindeleka ngasogwini kodwa izothanda ukusabalala ngasogwini eKapa loduma ngo60% kanti amazinga aphansi namhlanje ebusuku labanda ke mbukele nje uzibonela amazinga okushisa azoqala ngaphansi kweqanda eSutherland ngo-1 kanti eBloemfontein khona kuzobe ku2 degrees KwaZulu Natal lipholile maphakathi livudumale kodwa ngasogwini ngo15 degrees eRichards Bay kube 14 degrees eThekwini lapha eJohannesburg u13 degrees ebusuku namhlanje u15 degrees ePitoli kanti kusasa lashisa mbukele likhipha umkhovetsheni eLimpopo ngo40 degrees eBusina kube u39 degrees ePhalabura ngizobamba lapha umhlahlo wezulu emakhaya ngimfisela ubusuku obuhle.